Sanibonani wey'ngane zakwethu, sanibonani. Hey bafowethu, yasuspendwa kanjalo-ke ingane yabantu emsebenzini wayo. Yamiswa kanjalo-ke ingane yabantu emsebenzini wawo. Mgodi khuzani. Imisiwe le ntokazi. Imisiwe mfowethu emsebenzini. Because of ama delay. Nomona wakho mgodi. Nomona okhoze uwena mgodi ngoba kunje kunjena nje uwena mgodi. Imisiwe ke nayi lesitabani lesi. Simisiwe ke ngane yakwethu emsebenzini. Wena right wawushaya unyaka wa celebrate the way wa celebrate ngakhona, then kwamnandi kuwe ngendlela okwaba mnandi ngakhona. Wamnikeza naye lo losiphukuphuku lo intshontsho owamnikeza lona. Kunjani ke manje? Washo umfo kaNdlovu lo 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 ovelele nayo lokhu nje esiphaphela ngale song of the year njalo mangikumele kube song of the year eqhamuke. Washo wathi uzoyifaka investigation ngalento yale song of the year. Kunjani ke manje? Isuspendiwe ingane yabantu mgodi. Uyajabula, uhappy mgodi? Uhappy mgodi ngalokho? Nawe wena uyisiphukuphuku, wena uyisiphukuphuku impela, wena sitabani, uyisiphukuphuku impela. Sakhuza ngalento leyo ukuthi hlukana nokuthi ucheme uthathe liphi iside lomuntu lomuntu oyi-one, ukhomba ukuthi ucheme nobani lapho khoze imzani. Sathi yekani uchema. Bakufunza ke abakufunzayo ukuthi chema nomgodi uzokwenzelani, uzokwenzelani. Kunjani manje? Awuxoshiwe, I mean mana ususpendiwe umsebenzi, suspendiwe, suspendiwe. Ngithi ke kuwe wena mgodi, jabula ke, ideal yakho yahamba kahle mfowethu. Konke owawuplanile kuhamba kahle, kodwa egcineni kwenzakalani? Imisiwe ingane yabantu nge song of the year ngomona wakho khuzana, ngomona wakho mgodi. Jabula mgodi, jabula mgodi, jabula nge song of the year, umjolo lo nengoma esingayazi thina. Asiyazi mazi thina umjolo. Even namanje wawehlukanisa unyaka, kodwa asiwazi umjolo wakho thina. Thina sisazela iParis namanje ngoba uyibona nje ebheke ko 15K, iyona into esiyaziyo, hayi umjolo. Kodwa ingane yabantu nansi imisiwe mgodi. Jabula ma Blue Nation, jabulani.